Sekolunye usuku futhi sesiphinde sabuya nenye episode yohlelo olithandayo uStar Wami right here on your favorite channel Umjolo Show. As per normal igama lami nginguDlala Matifane, also known as the next biggest thing in South Africa. So yazi ke manje uthi once nje wangibona ngivela ku screen sakho sesikhona sokhuluma indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta uStar Wami, uStar wakho noma uStar wethu. Mhlambe nawe unowakho ku-Star office ukuthi nilungise izinto noma azi ukuthi ukhona empilweni ye-boyfriend or girlfriend yakho kulula kakhulu ongakwenza email us umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa to subscribe, like and also share this particular channel Umjolo Show, and also follow us ey'nkundla zokuxhumana kakhulukazi uFacebook Umjolo, kangilandela ezudlala Matifana. Uma ungekho verified akusimina lowo, njengoba ubona-ke eceleni kwami khona usisi esinayo njengamanje, so ukhuluma naye just to find out ukuthi yini embeka la osuku la namhlanje nanokuchecka nje ukuthi indaba yakhe ihamba kanjani. Dadewethu sawubona? Yebo njani? Ngiyaphila mama, wena kunjani? Ngiyaphila. Siyajabula kakhulu ukuthi usibhalele uzokhuluma nathi namhlanje. Asiqale nje ekuqaleni, ubani esinaye namhlanje? Okay, lo sinenhlanhla wakwaZuma. Siyajabula ukuthi sibe nawe Ncamalala, ngithoza umo Ncamalala. Yebo msholozi. Siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje la ohlelweni. Usually abantu abaningi mengabe beza la basuke bezokhuluma izinto eziningi ezihlukahlukene ezithinta wona umjolo, yabo? So njengoba ke namhlanje nawu la ingoba unendaba mhlawumbe ofisa ukuthi ibhekisiswe noma bayazi labantu abayi-involved kuyona. Take us through yini ekubeka la namhlanje? Hey bhuti wami, makuthiwa nje mina ngikuchazele, esami nje istory sithanda ukuhluka kancane kona yabo. Okay. Thina mfethu ngasho ngithi ngokwesiZulu ngokwesintu sinezinto sihloniphe yabo, njengamasiko ethu nangendlela izinto esizenza ngayo kuye kuthanda ukuhluka yabo. Ngisakhuluma ngaloko mina esami story naso siyalinka nalento engikhuluma ngayo ngoba isituation engibhekene nayo ngithola ukuthi uma wami ongizalayo ujola nomuntu engijola naye. Wow. Okay. Not just nje ukuthi sikhulume ngokuthi mhlambe enye intombazane engayazi randomly, la ngikhuluma ngomzali wami ongizalayo. Hayi stepmother. Yes. So umuntu wami lo uSifiso Ndlovu sihlangene naye isiphelile iminyaka 2. 3 months back ngeke ngaba nako nje ukuba nentsholo ngibona lento ukuthi ifoni yakhe sihlezi ingekho esandleni yabo, like ihlezi sesandleni akasayenzi lento ukuthi akhululeke maswe sihlezi sobabili uthola ukuthi ngisho egeze shaweni angitshena athi ngicela mama lapho ngibambile ifoni yabo, ubani obefoni senginokushintsha ungena nefoni eshaweni ungenzela nje ungi-actela up. Uyazi ke mfethu ngeke ngambona umuntu ojola naye ukuthi no lo sekukhona into ayenzayo because ipattern iyashintsha and kulula ukubona umuntu wesilisa ukuthi ipattern seyishintshile. Okay, ngibe nalo ukuthi no khona into ayenzayo kodwa nginganasho ukuthi zakalani. Hayi kuthi nje ngenye iday ngihambe ngiye ekhaya, ngithi mangifika ekhaya ngalindele hawo ngibona ukuthi okay umlisa ukhona ngaphakathi yabo, ngibone nje ukuthi okay bane interaction abanayo noma and ekhombisayo ukuthi no akuseyena umamezala wakhe indlela actor ngayo, indlela ambamba ngayo yabo, because uma babe se sitting room mawuqhamuka nje uzongena esicabheni uyababona umbambile la enqeni yabo, indlela nje amthitha ngayo, so wababona ukuthi no nangu lo muntu uyangena. Then babe sebenza bakwenzayo nami ngavele nga-relaxa ngathi no yazini hlisa umoya wenze ngathi akukho kwenzakela ukuze uzothola iqiniso lonke. Mangifika ngiyababingelela no mama futhi avele nje angithathele phezulu, hawu right kodwa mntanami ngithi mina yeba bathi hayi nangu sibani bananje nje ngithi hayi okay ngiyambona yabona interact naye umfana kahle sibe right. Kube ukuthi ke kushaya isikhathi sokuthi intambama siyahamba naye ke ngivele ngangiyakuyena ngiyoslipa over. Ngiphinde nginotice lokho ukuthi ngithi mase okay leyo day le idlule kuthi the following day umfana afone lo mango 8 ngihleli naye, uyazi umama ukuthi nginaye esiphi isizathu sokuthi afonele umuntu wami ngo8 ekwazi engazi ukuthi nginaye. Ngimbuza umfana athi hayi uma wakho njengenjwayelo phela ukuthi ubuya angingakutholi mina efonini ngifonela kuyena, ngithi mina ngo8 pho yabo sengilinka le yanto engifike ngayibuka endlini ngiphinde ngizolinka manje nezinto esengizibona efonini kanti vele ngizophinde ngithole mongishiya ithomba basendelana zona mfethu ukuthi hey yabo nje into eyavele yangishiya ngizwe ukuthi nje kwamina ngiphathwa uhlevana emzimbeni ngoba ngangingabelieve mhlawumbe ngabe kuyamukeleka ukuba umuntu wangaphandle umzali wami. Manje ithomba basendelana zona izithombe
like iy'thombe zabantu abathandanayo mhlawumbe ama-nudes and stuff. Yes, iy'thombe nje mfethu ezabantu abanqunu yabo. Nakhona noma ngeke ngisho ukuthi zonke mhlawumbe uyu mastrate ezakhe yabo. But lo interaction ey'thombe kanjalo ku conversation yamuntu wami noma wami. Yayizwa lonto le. So lento yangishaya mfethu kakhulu, so ngize ngeza mina ngazobhalela le show ngesizathu sokuthini. Yes, umuntu wami ngizamile mfethu kumconfronta many times. Ngizama ukuthi sihlale phansi baby sikhulume kwenzakalani kanje yabo. So uyaphika umfana. Uyayiphika indaba. Obviously ke mfethu yabo njengoba ngikutshele ngathi mina ngumuntu wesiZulu. Ngikhule ekhaya ngifundisiwe ngokwamasiko kunema tradition indlela esilandela izinto ngakhona yabo. So angikwazi ukuvele ngisuke ngifike ngibheke uma enhlavini zamehlo ngithi hayibo ye wena mama wenzani manje kanje yabo. So kumina lokho kuvele kwasinda ngoba naye umfana akafuna ukukhuluma iqiniso noma ngala uacting ngathi yonke into normal. So ngabona ukuthi mangize ngizobhalela lo hlelo mhlawumbe lizokwazi ukuthi lingisize ngithola iqiniso kuze ngikhulume nabo bonke labantu ngoba nakhona mhlawumbe umama ke ngiyamazi umuntu nje ovele wabe uphuma silwe mhlawumbe bezongilwisa futhi mangithi ngiyamconfronta ngento kanjalo ayishintshe into angayenzi lento ebeyiyona afuna ukuyenza enye into. So inkinga yami nje bhuti wami into kanjalo and ngiphatha kabuhlungu lento because benginalo ithemba lokuthi lo mfana uyangithanda yabo. Indlela nje siqale ngayo bekumnandi nje yonke into siyenza nje friendly and nakhona mina ngumuntu open. Bengithi makukhona izinto ezenzakalayo phakathi kwethu babili ngimtshene ngithi no baby yabo lana la ngicela ushintshe yabo. Ngihlezi ngimtshela ukuthi i-communication into ekufanele siyi-prioritize ukuze ubudlelwane bethu buqine. So ang-understand namanje ungishiye ne-confusion yokuthi kubantu bebangaka wavele wazothatha uma wami. Manje ngifuna ukuthola la mhlambe nombukela umbuza nawo bajwayelana kanjani umama nesoka because isoka leli esikhuluma ngala so yes it's just a boyfriend. So wena mhlambe wenze bajwayelana noma kahle into eyenzeka bhuti wami semasiноmuntu wami sesijola sinonyaka nenyanga ezo6 yabo. Ngafile ngazi ukuthi ngoba vele ngiyabona ukuthi umuntu oserious nangendlela izinto azenza ngayo ngam-introduce kuma yabo because mina ekhaya ngihlala nomama kuphela mina ngedwa ingane vele kuma so nobaba akasekho ngase ngiyam-introduce ukuthi noma naye uma okay let me start from here. Uma wami ile nhlobo yomuntu ongikhulise ngokuthi fanele ngiprioritize ukuthi ngixoxe naye because abantu bangaphandle bayakujikela emva kwesikhathi bakhuluma indaba zakhe yabo. So mina ngumuntu open kumzali wami like yonke into engiyenzayo ngiyaxoxa naye. Yes ngiyakhuleka umuntu owangizala manje uzongiprotecta if ngibhede uzongibonisa yabo. Bekuyi situation kanjalo so I took umfana ngathi asambe sekhaya umavele ukulindele bese ngeke ngama highlight ukuthi kuzoba nento kanje yabo. Ngim-introduce kumama hayi no mama phela jabula ukuthi hayi mntanami usukhulile nawe uma sekwazi ukuthi wenze into kanje ngiyajabula ukuthi ungibeke nami entweni kanjalo ukuthi sekwenze kanje. And in fact I feel like lento it's very important ukuthi like esikhathini samanje umuntu wakho umazise kubantu bakini even ungasashongo kumzali specifically kodwa kube khona umuntu kini owazi ukuthi ujola nobakhozi. Sinenkinga ye gender based violence eSouth Africa kumanje iproblem enkulu. So uzohamba unophuma uyojola usneak out uzocinga wapi makuthiwa anything happens kuwena yabo lonto le. So noma ke umuntu kanjalo uyayiprioritize into kanjalo fine kumfana ngim-introduce exchange amanamba. So bese kuukuthi ke isikhathi esiningi vele mina ke mfethu ngithande nokushaya indawo imgroove yabo. So uthothi mhlambe ngizolitshela ioledi ngithi hayi mangisahamba mina ngisaya indawo nokuthi kanje umfana mefona uthola ukuthi mina ngithole efonini sengithola kuma ngifika uma nayo siyathetha hayi boss bani ubani bekufuna nje ngize ngisho ngithi hayi ngeke ntombazane phela ngathi ungena ngamazipho emjulweni wami manje yabo. But nginganaka ukuthi mhlambe khona ishe engaka nanokuthini sebengaze babhonde kangako yabo. Yabo nje manje ngitshela iqiniso i-conversation yabo ngendlela bengipuzzled ngayo angeke ngitshene ukuthi iqalephi but ngificile ama-notes abasendelana wona babizana ngobhebi usibani vele nama akekho woza la endlini yabo nje into ezikanjalo. So ibhlungu mfethu mina into engigowe through yona even now ngisho ngithi pain yami ayikho easy because iqiniso angakalithola directly from abantu abangihethayo behind the back yami. Akukho lula ukuthi ukhulume nomzali wakho umqonde ngqoma wenzani nendoda yabo. Exactly ne ngikuleso simo. I feel you sis but ke mhlawumbe asizame ukuthi sibathole bobabili njengamanje asiqale ngayo guy cela unginikeze inamba yakhe sibone ukuthi sokwazi nokuthi simthole ngabe simfonela mhlawumbe simcela ukuthi okay siyabonga because kubuye ngazi ukuthi kushubile ke leyo. Nzima mfethu yami hlezi siwenza ama episode but yanamhlanje okay alright imanje so lokhunja manje okay ngiyabonga. Okay ngifayile lawo headphones lapho.
Afika kahle kuwena, right? Yes. Okay. Ubani igama lamfana uSifiso ngani? Usifiso Ndlovu. Okay, ngenzela ukuconfirma. Sibone ukuthi uyatholakala yini. Okay. I know, iyangena. Hello. Katsheni, Siyaphila kanjani? ngiyaphila mfowethu wena unjani? Ngikhona nami. Ngiyaphila mfethu, ukhuluma noMatifana la kuMjolo Show. Uthe ubani? uMatifana kuMjolo Show. Oh, umjolo show. Okay, kulungile baba ngiyeza. Nemfethu, ngabe ngikhuluma noSifiso Ndlovu. Yebo yena baba. Sifiso Ndlovu. Yebo. Oh, okay. So mfethu ngikufonela ngoba khona into engifuna ukuyiconfirma la kuwena. Kahle kahle nginentombi yakho Sine nangilo akaZuma. Yebo ngiyamazi. Nemfethu Sine uthi uyazama ukukhuluma nawe but ushona le nale yabo, so manje usefuna ukuthi nihlale phansi nilungise izinto because she's serious ngale relationship yena and ubebona umuntu onekusasa eliqhakazekile naye, but njengamanje indlela owenza ngayo izinto imshiya ebambo ngezansi because akusafani nasekuqaleni. Mhlambe wena eze umuntu oyindoda kuSine boyibona mhlambe ilokhu njani ukuthi sekukhona umehluko khona phakathi kwenu. Mana ke futhi mhlambe khona ngilahleka khona ke ekuqaleni mawuthi njengoba elapho khona izinto enga-understand kahle, mhlambe ngabe uchazile ukuthi mhlambe iziphi lezi zinto ezangafuna ukuyiqonda ahle angayiqondi ngami lezi angakwazanga ukuyikhuluma nami. Mhlambe fethu angingamkhulumeli because akalona idlozi, uze la ngoba ufuna ukuthola iclosure nje ukuthi nikhulume into right. Angivele ngimdedela akhulume nawe ngoba uyamuzwa dadewethu, ngicela ukhulume naye. Yebo Sifiso njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila Dali. Yazi nje ngicela bandla ungaphatheki kabi ukuthi ngize ngakuthatha ngakufaka kwinto kanjeni. Kahle kahle ngibhalele la uhlelo ngoba ngidinga iclosure yabo. Kade ngizama mfethu ukukhuluma nawe ngibona ukuthi nje awunginiki isikhathi, at the same time mangithi ngikhuluma into eziserious ngibhekisa le nale. So iyona lento ekade sixabanisa few months back engenze ngeza la eyokuthi wena mfethu ngifuna ukunderstand ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho noma wami uzethu. Kwenzakalani between nina no2 cause ngicela nje before uzuphawule uyakhumbula ukuthi ngakubuza ekufonela around 8 ebusuku, ngakubuza ukuthi uma ukufonela kanjani uhleli nami around 8 wathi wena no it's because ivele ujwayele ukuthi akufonele mengaphane checker mina. So ngaqala lapho ke ngabona ukuthi no khona into eshaya amanzi la yabo. Ngaphinde futhi ngathola izithombe efonini ngathi mangiconfronta ngaloko wabhodlulaka nakhona yagcina isiyeke kanjalo ilenga indaba yethu. Yabo mina ingiphatha kabuhlungu lento mfethu cause kuningi ufakazi enginabo obukhombayo ukuthi wena ujola noma wami. Kodwa ufuna ukuvuma lokho. So namanje ngisacela ukuthi ukuphinde ngikunike ithuba lokuthi ungitshele iqiniso kwenzakalani kodwa mfethu ngempela kwenzakalani baby ngoba phela besi right mina nawe nje yonke into kade smooth si happy but all of a sudden wavelwa ngiactela up. Cause even namanje yazi ngeke ngazama nje ukukufonela ensukwini angikutholi uzoba nama excuse hayi ngiyendaweni ukuthi ngisengizobuyela kwena ungabuyeli. Yebo baby. Angithona ufonela nje uze lapho ufuna ukuthi sikhulume athi kukhulume wena kuphela. Yebo. Manje sengizosuhamba wakho sokumningi uzokukhulumela so nami mhlawumbe mhlawumbe ngihlanganisa ikhanda manje alahla ngikuzo sokumningi kakhulu. Kodwa engazama ukuchaza lapho okokuqala nje ukuthi okokuqala kufanele ungitshele ukuthi uzokwenza kanje. Yabo. Kodwa mina ngazi angikho aware ukuthi mhlawumbe into kanje izokwenzeka. Okwesibili ngikuzwa ngathi umention igama lika mama wakho, angazi uma wakho nomjolo nami kanjani sihlangana kanjani lokho awungichazele lokho kwathi khona engifuna ukubuza ngathi khona sekaba phambili. Cha phela ngithi mina ngibhalele lo hlelo ngoba ngifuna ukuthi wena ungitshele iqiniso lokuthi kwenzakalani phakathi kwakho noma. Akwenzakala lutho phakathi kwami noma wakho? Ngeke Sifisa ngiyona ingane mina. Angiyona nje ingane and yazi ukuthi manje sufuna silobele ngazi ukuthi angazi ngizolobe ngichaza from the start ukuthi ngikubone wenza ukuthi mangathiwa ngikubuze nje kwayimanje into esimple yini oyenza ngize ngikufice ekhaya ngiphuma kamngani ama round of 4.
wawenzani nje ekhaya? Angithi yazi mangisuke ngikufuna ngiyakwazi ukufika ekhaya futhi ngiyakwazi lokuthiwa mhlawumbe ngiyadinga ngiyakwazi ukukhuluma noma wakho uma kuthiwa mhlawumbe angikutholi nefonini. Ngoba nawe ngathi Wesifiso. yebo baba. Asikhulume nje man to man. Yebo. Uyazi ukuthi umuzi wendoda uyahlonishwa. Yebo ngiyakwazi. Uyazi ukuthi noma ngathi uyazi ukuthi uqonywe endaweni ethile kodwa awukwazi ukuvela usuku uyoyingenela nje noma ube negunya lokuvela ufike especially ngoba ulobolile awukhokhile it's just a girlfriend. Yebo kodwa ngithi baba kwesinye isikhathi angimane ngiphuseleke ngiyakhuluma nomama wakhona mhlawumbe umama athi angingene. Wena yini lekunika ilungelo elingaka lokuthi uzwane kangaka noma wentombi yakho? Okokuqala kwaqala yena uSne wathi uma mhlawumbe khona inkinga mhlawumbe kwenzeka nangingamtholi efonini ngakwazi ukukhuluma noma kusho uyena wangeze access ukuthi ngakwazi ukukhuluma noma wakhe. So uyena wakahle wanginikeza uma kunenkinga ngakwazi ukukhuluma noma wakhe. Kodwa akaze ngithi mina Jola noma angishongo ukuthi ulale noma ngangikunika access ukuthi wazi ukuthi ngikhona ngisafe mhlawumbe uma ukuthi ngeke bangani bami ngishiya ifoni uthola ama updates ngami hayi ukuthi ulale noma angilali noma wakho uma kuphela ukukhuluma ngoba esatheni ngabesebusuku wafuna ukungicheck ukuthi ngabe nginawe because uthi ngokwenzeka mhlawumbe unohambe uthi kumina ndawukho kumina. Kodwa the mfethu wayeneshow ukuthi ngoba kade ngihambe ngayizolo nje wayezophinda check emangabuya ngendlini ukuthi nginawe ngoba obvious kwacaca ukuthi nginawe. Hayi yabo nje le story sakho asihlangani isifiso istory sakho asihlangani. Uphuma endlini wena uthi uyakumina. Okay ngiyakuzwa lokho mfethu angikuphikisi. Yini le ngako oyikhulumayo wena nozethu okumakasine because usine she mentioned ukuthi ngisho ama conversation ayaphila nithemba sendelana ngisho ama notes usengaze mfethu usendele ngabe ngithi umamezala manje uma wentombi yakho ama notes mfethu why ngoba uma ufuna ama notes wena kumele wacele kusine hayi kuma wakhe hayi angikwazi sisendelani kama notes yabona ukuthi uyakwazi ukuthi uphike into ikhona ngakuconfronta ngayo waqale wathini hayi mhlambe phela ngoba umuntu omdala uforward engephutha iphutha le ayiphinda kaningi ayikho nje indaba yakho mfethu ayikho nje indaba yakho angizwanga mfethu ukukhombisile yasendela ngakho ukukhombisa into lo mhlambe nofaka bakho into siyasendelana ngicela ukuthola ubufakazi manje mfethu uma unganginike ithuba ngiyakunika futhi okay ngicela ngibambele kanjalo ngicela unginikeze inamba kamama Sine okay bamba kanjalo mfethu ungabaleki ungadrop. Okay. All right, sure. Ngiyabonga sisi. Ungibambele nje kanjalo mfethu kanjalo nje ungabe usanyakaza. Sibone ukuthi yenzeka. Ngiyabonga. Hello, sawubona ma? Hello? Yebo, kunjani ma? Ngiyaphila njani yena? Ngiyaphila. Ngicela ukubuza ukuthi ngikhuluma noZethu Zuma. Yebo yena. Umatifana manje la kumjolo show. Ngiyaxolisa nje ukuthatha isikhathi sakho but ngizocela nje isikhashana esincane sakho ngikuphazamisa kani? Hayi konanje cha. Okay. Nginendoda. Manje uthe ukumjolo show? Yebo ma. Nihlangana phi nomjolo mina? Nginengane yakho la uSinema. Oh, yini semshayile? Angizwanga ma. Semshayile. Lutho abamshayanga kodwa ke inhliziyo yakhe bayiphulile. Oh. And okubhlungu kakhulu ngathi iphulwe abantu abaclose kuyena okuwena neboyfriend yakhe. Mina? Impela. Awu, pho yini umsuluthi akhulume nami unopheze ngisemjolweni show. Ungazi ukuthi bengenawo amandla noma isibindi sanele sokubhekana nawe ngqo so ubone kuyiyona ndlela engcono leyo ukuthi mhlawumbe sizame ukwenza ngayo. Uthi ngimphule ngani? Okay, mhlawumbe ngimnikeze ithuba ayikhulumele yena nawe. Uzokwazi ukukhuluma nomama umtshela udaba noma ngikutshela. Okay, nangu ma. Yebo ma. Sisebenze njani? Hey ma, ngibhalela la uhlelo ngoba nje siqala manje uyazi nawe. Sobabili nje asikwazi ukukhuluma into eqondile siqede si right.
cause uvela ujahela ukulwa nokuthi uhlezi wazi ukuthi wena u right. But ke angikho lapha ngifuna ukufocus ekuthenini ngibhalele le show le ngoba ngifuna ukuthi bangisize ukuthi ngithole iqiniso. Ma ngicela ukukubuza nje umbuzo, wenza nani noSifiso? Mana ubona ukuthi ifo iyona ezokwazi ukukhuluma nami kangcono ukudlula wena. Mama kulodaba engibhekene nalo nangendlela engikuhlonipha ngayo angibanga nawe amandla ukuthi ngikwazi ukuthi angizwanga awungihloniphi mawukwazi ungifaka kumameti. Cha bo mama kukho kanjalo ukuthi angikuhloniphi njengoba ngisho ibone engikwazile ukuthi ngibathembe ukuthi bangisize kule nkinga engibhekene nayo. Mana and mangicela uye ukuziba phela umbuzo engubuzile ngoba it's not like awungizwanga ungizwile. Umbuzo wami kahle uthi wenza nani wena noSifiso Ndlovu ngoba phela iboyfriend yami. Yabo ngiyabona ufuna uqala lento yakho ukuthi ushintshe itopic uescalate izinto for no reason. Mina ngifuna awenzani lutho noSifiso? Are you sure ma ukuthi awenzani lutho noSifiso? Angikwazi ukuthi yithi show ufuna ukizwa. Ngoba phela mina ngizoze ngikubalele mangathiwa ngikucacisele nje yini ekwenza ukuthi wena ufonele uSifiso ngabo 8 wazi ukuthi uhleli nami. uSifiso ubhebi wakho wena mombhalela ku WhatsApp. Lalela ngitshela. Indoda yakhe iyona efonela mina. Esuke kufonelelani ke ma ngicela ukunderstanda lokho kulungile ngiyakuzwa so ekufonelelani. Indoda yakhe yayifonele mina ifuna ukuzwa ukuthi wena ukhona yini endlini. Le ya WhatsApp uthe uyakuyona. Eya WhatsApp eka baby namanuthi la wenisendelana wona iphutha. Inkinga manje uyazi mama manje okwamanje uyangikwantaza indlela okhuluma ngayo ngicela nje into eyodwa mzali wami ukuthi ungitshele iqiniso lokuthi kwenzakalani. Siyajola. Yo nenzani ma? Siyajola nendoda yakhe lo. Angithi usefuna iqiniso. Hayi yabo nje into bese ngiyazi I feel like iyona into eseyingikhulula ukuthi ukhuluma iqiniso cause it's not like bengazi into bengiyisola ufakazi bubuningi oprovayo kodwa ma uyenza kanjani into kanjalo. Okay uSifiso uyenza kanjani into kanjalo ulala kanjani nendoda engani yakho ihlaza ulisabi inwena kwakona nje ungitshele nje ukuthi into enjani lo yenzayo. Hayi bosisi aba-obhuti bebangaka eminyango ugijimela indoda engani yakho. Okay ngicela wehlisa umoya. Ma ngicela ayibo uSifiso. Yebo baba. Wena nje kade usenza izilimo usiphika la umphiki uma nangu yena uyavuma ukuthi niyajola. NoSifiso ukhona la. Ngikhuluma mina. Ukhona. Ngihlangene ngami. No ahlangene ngawo but bengimfonelele ukuthi bengimfonelele ukuthi abe khona naye ekhulume le ndaba but yena uphiki. No hayi ukuthi sokudelela ma but sizama ukuthola ma ayikho into eyisayo cause urongo kwawena ukuthi yabona manje uqhuba lento yakho yokuthi awufuni ukutshelwa wena uhlezi u right. Yes ma ngiyakuthanda umzali wami ngiyakuhlonipha but nawe kuvume for once ukuthi urongo. Ulala kanjani nendoda yengane yakho? Mina ngiyakuthemba ngikutshela konke okwenzakalayo okuhle nokubi phakathi kwami noSifiso wena uthola ithuba lokuthi ngena phakathi kwento yethu kanjani ma? Uyazi ukuthi lento ngihlukumeza kanjani enhlizweni yami? Wena ningakhulumi ngami ngathi angikho. Ningakhulumi ngami ngathi angikho ngikhona. Sifiso wena osibeke la mfethu kulento esikuyona ngicela ukubuza umbuzo owodwa again. Why kade uphika ke ukuthi wena ujola noma usuyavuma manje ngoba sowuthi khona? Mana sinekuchazele mama. Uyabona kulesimo sikusona njengamanje ngathi ngasho ukuthi sifakwe uwena. Kanjani mfethu? Kanjani? Sifakwe wena kulesimo sikusona ngoba umuntu uyabheka manje kunezinto ebezenzeka before between mina nawe kodwa engasenzeki ngendlela eright manje. Hawu ikuphi ke lokho awuchaze ngizwe chaza nje ngizwe. I-comfort zone yalezi zinto ezenziwa wena sengiyithola ngala kuma wakho. Lo mfana. Mina ngifuna ukuzwa lezi zinto Sifiso engizenzayo zibale phela kuphi engikwenzayo. Ngoba mina ngokwazi kwami besidlula nje kumama no issues njengama couples onke. Wena yipi le yakho eqave kangaka ke eyenza uziyolala noma wami?
Ngizokuthi ngiyafika ukwenza into engazi ungazenzi into engazi ukwenzani. Hayibo ekuphi imali engikwenzayo ngoba shuthi kahle kahle wena uyaxoxa noSifiso nikhulume ngama seninodwa lapha. Siyaxoxa vele. Hayibo manje ngibuza ngoJob engamtshela ukuthi wena uJob. Angisayibona zonke into ezinkinga lezo ezehlise umdlandla ngakumina okugcina ukuthi mhlawumbe ngaze ngagcina umdlandla usunyukela kuphi ngala ngakumama. Ngoba manje wena uma ngifika kini uphuma ekhakini wathi uze kumina. Uma ngithi ngiyafona kuma wakho athi mawakho awukho wena ngithi mina hawu kanjani uthena uthe uza kumina ngithi mina akekho nala kumina. Kodwa Sifiso awukwazi ukuthatha lokhu kwenza excuse. Sifiso mfethu. Ngeke ngenzele excuse because uma ubona ukuthi amanzi yazi bakuthiwa khona indawo evalekile. Uma khona intombazane ngakuyona. Yabo. So wena uma ufike ukuhlelisa kwentombazane futhi nalesi isikhathi uyungifune imali ufuna imali zokwenza into ezithile noma wakho. Sekuyinkinga manje ukufuna imali kade ngihlezi ngikufuna imali sonke isikhathi ngisho ungayicelanga unginikeza ngoba nakho usulala noma hawu mfethu awukahle nje fanele ungabe uthule nje vele kwa wena mina ayikho into engayikhuluma nawe nanokuthi ngoba ngendlela engigule ngayo ngabe ngiyaqophisana nje nawe kodwa anginasikhathi sokuqophisana nawe mina mfethu hawu hayi sisuhlulekile wentombazane uhlulekile nje vele uthule ayikho nje into engizoyikhuluma nawe wena ngisakhuluma nalo wangishela lo olala nami ukukhulumile nami ngoba uzolanywa ingane ex yakho baba ngifonelile yazi umuntu unebhadwa vele wazali sifebe yaxolisa nje ukusho lokho kule situation wenze njani usine useyazi ukuthi wena ujola noma wakhe uqhubeka nobani lana mfethu kwasophulile phela inhliziyo yengane manje ukuyibeka nje into ukuthi beclear ibikhona indlela mhlawumbe bengingenza ngayo ukuthi igcine lento yami noSinene mhlawumbe isigcine sisitophe ngendlela kodwa ngoba lisegijimele phambili kwadina kwazokwavela ngale ndlela sekuvele ngayo vele nahlahla bese ngingasekho kuSinene bese ngingala kuzethu yebo sengizombiza ngozethu ngimongene kahle shuthi kahle wena ufuna ukuthi into yethu esesizame ipheliswe nje ikhekhe la gogo uhlulekile into eyahlula ngisho ubaba wena ugijimela amakhekhe gogo hayi ucheap ubhuti yazi nifanelene namaseke nobabili nifanelene nje ngiyamthola wena bangabudinga nguthola ngesikhathi sakho kanti ugogo ngimthola ngesikhathi sethu babili esisidinga uthini so wena ngithela ngesakho hayi kulungile shuthi kahle vele itype yakho amakhehlekazi sekucacile hayi uyini mina ubuvele kahle shuthi wena kwasekuqaleni ungangithandi wawuze ngoba ufuna iXX yokungena ngima we ayibo yazi nje indaba yakho mfethu hayi nalowo thupho bakho ngitshela ngabo lalela bhuti ungafuni mina ngikuchazele yezo mina ngiyabathola abantu aba-right ukuthi bengihlonipha wena ke ngitshene mina kumanje bengathiwa nje ngiyafona one call away imali iyangena edingwa yimina ungangijwayeli kabi mina ungangijwayeli nje kabi kodwa ke bengikufune bengikubhalela uhlelo sengikutholile into ekade kuhlula uzubone nje ukuhlanisa u101 ubone ukuthi wenza u2 momisa ngenye indlela wenza u11 uyislima wena hayi isiphukuphuku wena man hayi fuck man ngicela ukuyivala Sine ngicela ukuyivala because like really angiyitholi into engayidefenda la noma engayikhuluma amanyala lawo yabo fethu so kwavele kwabuhlungu amadlebe yo enza yathana mangenyawo yibo yazi mfethu it's not like mhlambe ukuthi into ebengayazi ukuzwa umzali wami econfirm ukuthi lento bengicabanga ngempela iyona because yabo mfethu umusuku usothandweni ingqondo yabrayibheka Moso semjoleni ngisho into osukuyibhekile kube ngathi awuyiboni ngoba from the start ngizibona lezi zinto kube mhlambe ngasheshe ngayikhuzela ngaba sifika ngala sikhona kodwa no it's fine as much as kunzima kufanele ukuthi ngamkele and lento isisifundo sokuthi kushuthi akekho omunye umuntu engophinde ngikwazi ukumtrusta mina when it comes to izinto zami ezipersonal eziphathelene nomjolo ne yo I'm sorry sis ngiyaxolisa kakhulu ukuthi you had to go kusimo esikanje manje ke wena wenze njani uzozama ukuthi ulwele indoda yakho noma umove on vele because ushilo athi uyikhethela uma wakho hey bhuti yabo nje kwamanje ekhanda lami kuningi like kuningi yabo kodwa nje into engayisho ukuthi no mina indaba yami noSifiso iphelile ayisekho yabo and as much as ekwenze kwa clear vele mina njengoba ngeke
ngikuchazela siqala ngendlela engikhuliswe ngayo ngeke ngikwazi ukulala nomuntu olala noma wami iyini nje lonto ichilo uyayizwa lonto ngeke ngikwazi ukulala nomuntu olala noma wami so into yami naye iphelile for now okwami noma ngikwazi ukuchaza because ekugcineni uyigazi lami umzali wami uyayizwa lonto but angimdingi kwamanje ukuthi ngimbone I just need a break ngingabikho eduze kwakhe yayizwa lonto so as for indaba zomjolo ayingeke mfethu ayihlaba umuntu usadeserve nokuthatha ama break akabone cause wow yazi ngcono ukugilwa umunye umuntu kuthiwa ngigilwe mhlambe umngani ngigilwe ngishawe ngesitini ingane yakamakhelwane lokushini yayizwa lonto umzali wami endlini yo hayi guys inzima into engidlula kuyona I know kwayimina ngazi nanokuthi ngizothini bafethu angazi yabo nje ngiyaqala ukuhosta i-episode in a situation ekanje so ngilost angazi ngithini ngingasho ngithi ngiyabonga ngisho kodwa ukuthi ngisize ukuthi ngikwazi ukuthi ngilithole iqiniso noma libaba linjani ne truth will set you free sure njalo sibonane ku-episode elandelayo bafethu ningakhohlwa ukusubscribe ni-like niphinde futhi ni-share i-channel yethu Umjolo Show follow us nasey'nkundleni zokuxhumana angithi nje Facebook sikhona Umjolo noma-ke udlala Matifane ipage lethu liku-1 million udlala Matifane uSatotoba but-ke ngithemba nini ukuthi-ke sizomphakamisa naye simbeke phezulu sihlangane ku-episode elandelayo yabo le episode le ngiqeda umoya bye bye bafethu